Hey, Nagalubs, welcome to Tuyaza Brothers, another episode of Makopeni Mtanam, another day, another banger, another hot one. Coming up, my first Ngopus Mavusana, aka Mavutela. Kati ang hambing at my face. First of all, you hotel, Bafo. Sentumela lapho sinibingelele sinamukele kuTuyaza Brothers. Bafowethu sesibuyile singodokotela bothando. Sidokotela inhliziyo, sidokotela ingqondo, sidokotela nje impilo in general. Hayi kunjalo. Mfowethu. Lokhu sithi nje qiqa abasabantu basikhumbula elini sikhona. Lalela manje ngathi sesikhona kakhulu. Asambile sikhona. Manje sobuya ngamandla. Ningawari bafethu sikhona sikanye nani siyakuzwa ukukhala kwenu. Nathi someka sure ukuthi istories anilethela inkinga zabantu siyazama ukuyixazulula phela ngoba ikakhulu hayi ngoba silesi istory kodwa sizama ukusiza yabona. Kusiza mfethu. Umphakathi. Ugaxele. More than anything mfethu thina siyasiza sivula abantu amehlo. Nawe lapha ekhaya mhlawumbe uma uyithola kule situation ecishe ifane nale nawe mfowethu uzobona ukuthi hayi uphesha apho ulungisaphi yini okumele uyenze ikunika iclarity nawe so thina singabantu babantu singodokotela sihambisa iservice emphakathini. Unganqeni ukusibhalela, unganqeni ukusi-emailela, unganqeni ukusi-WhatsApp ngoba sikhona inkinga onayo ufuna ukusizwa ngayo uyamsola umuntu wakho ukuthi hey athi angisekho ngedwa la. Ngathi khona la sekuphakwa khona angisadli ngedwa kuleli plate. Yebo. Nanokuthi ke futhi sinamanye amashow futhi abantu bengakhohlwa ukufollowa nokucomment nokushare sine love back. Usisiphoshi. Issues awuphoshi and then sibe na first date. Yes, Professor. So i-first date ingena nini? Angikhubuzi ngama Sunday ngo6 yeah lokho ngifuna nikubambe babukele nazi ukuthi njalo ngama Sunday i-first date nizoyithola la hlanganisa khona abantu uma ukuthi ufuna umuntu nalo ufuna umuntu and then nila sinithengele igawulo nibe right nibe mnandi sekukunina ukuthi naqomana or aniqomana yebo bese kuba ne love back every Friday ngo2 emini and then nike thina odokotela bothando ngolwesithathu usuku ngo2 emini phakathi kunjalo hayi asibabizi bosisibami cala ngisondele Hitlakwano Hitlakwano sivakashela hosisi la abawu 3 kade kwagcina ukuthola abantu abaningi kude akusajoyina sanibonani le right kunjalo sikhona nkosi yami ngicela nje singene ngapha ngibe phana endawo mina nase nifuna ukungenza iCrust ngicela ngoba upoloni kube ngoyiCrust then wena ucheese what Bro okay yabo tsagcineni ngapho isiko right engathi ugwateli ngisho ukuthi ngiright sanibona right njani mama ngiyaphila njani sikhona siyabonga ukuthi nisibhalele bafethu igama ngovusi Manqele Dr V uDr Emlo njengoba ungekho right nje umeduzo komuntu o right uzokufaka umjovo nje uzoba right khona manje ne kwenzakalani akukhulumeki kwenzakalani sisami right igama ubani usindiso right kancane ngiyancane nje okay mama right igama ubani Uzama alright wona right akufana akukho kubi kakhulu suthini alright ubani igama lomjida onigila kangaka bafethu ubani igama lakhe ubongani yebo uyeni out yakho yebo lo uthola ukuthi out ka mamazi naye yebo phinde be out yakhe yebo so wena nobongani na how long nithandana sina 2 months nanhlangane kuphi kanjani uyithandile ngayo umjida sahlangana eOrlando Stadium kwadlala iPirates neChiefs Nkosi yami ngiyiPirates yena uyiChiefs sahlangana ngendlela ukuthi like mina ke bengihamba nabangani sine vibe siphapha shuthi wabathanda labo siphapha noma wayedliwe yena that time phela hlezi edliwe inedliwe iChiefs uyiChiefs yena noPirates yebo ngiPirates so ke hayi sa exchange amanamba naye samane sikhuluma until sajola sazwana nina 2 months njola akaze mhlawumbe ukufika la nikhuluma khona indaba ukuthi unayo umuntu wena yabo into kanjalo sikhulumile leyo from the start wangitshela ukuthi usingile wathi usingile unavailable cela usondela ngapha ungangisaphi siswami right right utheko nje kama ubani Uzama ubongani lo sikhuluma ngaye nawe uyibongani lo into yakho unawo long thandana naye lahlangana kuphi kanjani yini wayithanda ngaye Sinawane sahlangana naye clubini nje nami ngangine dress zami so
Okay. ngayikhipha nabangani for eclubini just ukuyokhululeka Ukuyokhululeka. so ngatholana nalo bhuti lo yabona wangitshela ukuthi unenkinga nomuntu wakhe yabo njani futhi wakutshela ukuthi unayo umuntu baningi. wangitshela ukuthi unayo umuntu kodwa banenkinga banjengabantu abahlukanayo so yabo shuthi ke sagcina yabo bhuti seshela nami ngaqoma phela because nami bengisanda kudanjwa umuntu wami bengisanda kudanjwa umuntu kabuhlungu. So ungasho ukuthi eqomeni kwakho waqoma ngoba umthanda noma mhlawumbe waqoma ngoba nakho ufuna ukuhila ufuna ukuba sethandweni again kwenza ngoba umthanda noma mhlawumbe wangena ngoba Hayi ngezwe nje ngathi kunenhlansi nyana. Wezinhlansi. Hey madoda. Hawu mashisi. Okay, my sister right. So shilo uthi awukho right vele. Yo. Angathi yade ngicale ko. Asiqale egameni lakho ke igama ubani? Igama ngingithulisile. Thulisile. Yes. Ubongani nayo indoda yakho? Ungasho njalo cause senginesikhathi lesithi anginayo. 6 years unyaka lemningi kakhulu. Umswati? Yeah. Ayibongani yabhayizi bongani awuzophethe iswati nje uyithi Hawu, hey lumjita lona iyaqhubeka mama nahlangana kuphi kanjani nina 6 years nithandana yini oyithanda ngayo? Okay, bengifikile la eJoburg ngivakashele ianti wami so ngiphumile ngiyowenza shopping. Mangende shopping ngahlangana naye Clicks. Okay. Amthanda man. Ngisho into yenza kamnandi nayo izwe ismayilele manihlangana. Yeah. Endaweni yodokotela. Dayisa ama medication la bikho. Eish. Okay. Ngathi wathi nje makaqhamuka. Ngambuka ngamthanda but bengingacabanga ukuthi utongishela kubo. Yeah, okay. Wathi makangishela nambe senginesikhathi ngilana. Cabanga bese nginawo boma 9 months. Oh. Okay ngathi okay. I think ngidate man. Ngeke lokho ngihleli. Uyabukeka. Uyathandzeka ngathi. Mjito right. Yeah. Mfethu. Yo, kana ngathi. Ey, fihlela induku emqubeni. What? Hayi inkosi yami. Awuthi bengathi. Akwa ubonga nje uDabula Mthithi. Isidabula Mthithi ubonga. Yabona ngiyalo ndidlala ngalesimo. No, hayi Senzela lwandlali ukuthi ngathi naye sinani libe right yabo because ukhululeke. uyabona ukuthi ukwatile so ngizama ukuthi yabona uhleke kancane ube right yabo. Mama. Ubonga noDabula Mthithi. Lalela. Manje isimo sakho sithini mhlawumbe ngoba sina njengamanje waze kanjani wena uyithole kanjani le ndaba ufoneliwe osisi or wena ubambile ukubongana ubani obambile vele ukuthi ubongani uyafeba wena Yeah. so ubambe kanjani uthole kanjani mhlawumbe Okay. Mina bongane ngathi ukuthi umuntu wami. yeah Sengineminyaka nginaye and ngijwayele ukuhlala nginaye noma ngingahlali naye endlini but isikhathi sami lesiningi spenda naye. yeah sure So since I can say ukuthi a year back ifoni yakhe bese kaqala aneti phele ngadivisisi siningi ifoni yakhe ngayibambi siningi maka ring uyaphuma siningi lokungena ama message niningi nema ufake mama bathi in this thing ma flight mode ibeke airport Sebhano yini? okay ila qala notice khona ama reflex with masekuphela unyaka Yes, kona bengekho 100% because besinecabana kulawo malanga lawo Okay. vele besingekho right ngalendlela leyo. okay So sathi masithi zama kulungisa tindo I'm sure it was after 2 months sesicabene ngilangicale kubona khona yonke le drama. yonke lento le Yeah, but ngangabi 100% sure because bengeke ngize ngicabange bengicabanga okay maybe njengoba sisakwatelene unaloko. yeah Kani and then ila ofonele khona uthathe inamba zosisi Okay, inamba yabo sesingithole so. Iqale kuba wes angathi ukuthi kusesilo lana iminyaka naye bekamtshelile ukuthi unemuntu yini because yena noma ngabe bekenda bekangekho too much ngalendlela leyo. okay Jothi bekade ukuthi okay nginemuntu obekambhalela ungafoni. yeah njobe echazile ukuthi bayaqala vele beningi Yes. yeah Maybe wabese uyamtshela ukuthi hayi mina nginemuntu 1212 sizamile kulungisa because naye soyamthanza kakhulu maybe ukuthi aphume kuyi. uyamthanda umthanda kakhulu but kuphatha kanjani ukuze ukuthi kunomuntu wa6 years ade ufihleliwe ngaye wena Mina bengazi ukuthi sebehlukene yena ngendlela abeka ngayo kumina. so kuphatha kanjani lokho ukuze ukuthi okay abahlukene nanje manje nakula abahlukene uzoproveleka Ngokusobala phela ukuthi akanalo iqiniso bongani. so wemeselo ngokwenzani ngalokho Sizobona manje sifikile. ukumyeka ngokucabanga sizobona
sizobona. Yes. So wena my sister njengoba uwa 6 years and usibizile wabiza osisi uyimisela ngokwenzani ngayo yonke lento le mahlukana la. Yabona angeke ngathi ukuthi bachubeke baphusha bafika ku mara ngiyanicela bomakeni batsala yathi shem. Angathi ukuthi ngidosi kwenzakaleni Ngiyeke sisi. Angeke ngize ngimiyeke shem. mara Lo muntu lo- make ungangibeleka wena mina. No, angeke ngimiyeke sisi. It's Usho your ukuthi nawe decision ukuthi ungabomake wena uphuma ngayiphi bofuna indlela. Mina bobhentene. angimiyeki ngiyamthanda. Angeke ngize ngimiyeke. Phela sisi. ngeke ukuthi uyamthanza nina 2 months useva lo vako. Nishadile. Uyashisa nawe uyazi. Ngeke ngize ngimiyeke. Nishadile. Niyamiyeka no2 mina ngeke ngize Ladies, ngimiyeke. kancane. Awuzange umbhala wena Okay, mehamba ma. ukuthi unomuntu. Ngiyaxolisa ukuniphazamisa, xolisa ukuniphazamisa. Ngicela nikhumbule into eyi-1 ne. Ngoba nibhalele thina my sister ubhalele ukuthi sizokusiza, right? And bafika my sister nabo because bafuna ukwenzani, bafuna ukuthola iclarity. Leyo ukuthi nikwebhane nodwa is not gonna work because umuntu oyi-perpetrator la uyi-1 ubani ubongani. These women nawe kanjalo ayikho into wrong eniyenzile. Umjita uyena ohluleka ukuqondisa istory sakhe. That's why sila and that's why sizombiza azoyichazela. Sobe ngicela nehlise nomoya. But noma sengibachazela ngibacela. Ungabachazeli wena, umuntu ozochaza ubongani. Nami Wena sengifisa ukuthi naye sibe ungabachazeli. naye manje. La sengifisa ukubona yena ubongani. Sofuna ubona ubongani ne. But Ayikhulumele. Ayikhulumela achaze yonke lento ukuthi kwenzakalani la. So ubongani maye ngathi nje mefika la ethi uthanda wena la uyabayeka uzokujabulela lokho uzaba naye. Siyabayeka nje siyabashiya futhi boyithula abasiyaqhubeka nobongani wami. Mayethi Hayi No, angeke asane soyi3. Unehliziyo engakuyena. Awubona ukuthi ungamdala bongani ungambeleka. Anizwa kahle ne. Right for mina. Uze kanjani kumina ebona ngimdala ubonile ukuthi ngimdala weza kumina ngimdala. So angeke ngize ngiyeke sisi. Ngabe wena ungakhulumi. Wena uma fika izolo wena. Mina ngikhulumi ke ngawe. Ngiqhashaza naye lisaselusha sisi ngicela ninginike Listen. space Manini, guys. ngicela Saselusha nothando lami naye 2 months ngicabangele. Singalungiseka. Ovos cha Ngoba balolani vela laba. sithando lusho liyasho. Nilwelani. Owami bongani. Owami nje. Manini okay ya ngiyanizwa nithi. Sengifisa ukuba ubonga. Nilwelani. Sicela ubonganazo Ayi sichazela. ovusa kusondela ubongani. Simfonele ubongani Ufuna simbilezele. yabona ufuna ubongani. Ezoyilamulela into yakhe ngoba Because manje isithuma abezwa nokuzwa. Okay, nanga ngifuna ukukhuluma nawe sisi wena uplane uzokubona. Uzobona vele. Cela nihlise Udlala umoya. ngilabo gogo mina. Lalela. Cela uhlise umoya. So wena uzonyanyiswa ubongani umsonyanyiswa labantu sinabo la. Hayi mara labo gogo ba understand ukuthi bongani inzanga yami yini kanti. Ungashibiza ngabo Khona ukuthi untanga yakhe. Angangishibe sinedinkinga Weza mina kuthina nabo. that's why Ubona kanjani? Mana wait. Wena ubona kanjani sibadala labantu? Wena ubabona? Hayi angaziki. Wena usondele ngala asimfonele. Wena mntwana ubona ukuthi ayikho into ayenza nayo ufuna bona abadala abazo-advise. Mama, listen, ngicela uthule ne? Nawe ngicela uthule futhi. Nawe ngicela uthule. Cela sifonele ubongani eze la because ngempela Okay. kahleni. Asifonele uDevox. Nonke. Uyamthanda. Yi number lesi confirm. Exactly. Okay. Buwali yena ke. Ngicela ungajampisi ukuthi ugwadile phela uyozebona ukuthi hayi ngathi. Ube right become. Uyipholele. Please. Hey babe, Follow speakers sifuna ukuzwa. ngiyaphila njani? Esithanda ifoni yami iphele i-airtime so ngicela ukuthi bangifonise la. Ya, njengoba uyakhumbula ngikutshele ukuthi ngifuna ukuthi siphume ne, ngifuna ukukusurprise shawe moya sekuningi lesindlule kuko nje. Bengicela u10, uyabona ngala lesinekuvama kuya khona. Kunelenye indzawo lebayivulile. Ngicela uchamukele ngalapho nami ngingakhona sizohlangana khona sithando sami. Okay, babe. Ngicela ungaphudi ne. Love you. Yazi ngizwe na late 1 minute remaining. Eh, Khuluma umzwile? Mlungu. Usho njalo. Impela time. Shothi kuyaphuthuma. Yeza babizana ngezitsandwa. Sithandwa sami. Yes. So but kodwa Uyaphapha wena sisi. Hayi uyaphapha. Shosho uyaphapha. Nani- Uyaphapha. Ufuna abanye abafazi. Fika kumina. Angisakhulumi Nawe ngicela sambeni. Ngibona ngathi Ku right ngicela sambeni.
Cela sami. Uzoqhamuka ngofa ngapha noma. Sala nami mama uza ngaphi? Wena usala naye. Sala nami la. Cela sami. Qashani. Bayabuya. Cela nize ngala. So mina ngifuna nje ukubuza imibuzo umbalo owodwa ukuthi kahle kahle deep down uyimisele ngani ngobonga njengamanje. Njengoba ubona lo mama seniyalwa niyagwebhana wena njengoba uzazi ukuthi umuhle unjena yini ke oyicabangela yona oyifisela yona ufuna kwenzakaleni? Yabona budi into lebe ngifuna lengiyicelele labo make ukuthi betelanga. Bongani nzanga yami, bongani ungangami. Oh. Angathi ukuthi yabona ngifuna kumbuta le question ukuthi kwendakaleni kufike njani ukuthi uze kubogogo labangaka. Like come on. Ayenze sense. Yo, Mocabanga wena ikhona mhlawumbe into xabana ngayo mhlawumbe ngenza ukuthi ubongane egcine iphume ngaphandle. okay, bongani kuhlangana kwami naye ne. Bekuna this other guy bekaloku angikhulumisa and stuff. Yeah. So ngamtshela okay benginekhuluma naye vele WhatsApp almost all the time na Facebook inbox angikhulume manga but angizange ngigcine ngidate naye. Bekana ukuthi abhale nje out of the blue. Yena lo fana lo. Yes. Sengivana nabo okay as time goes ngavana nabo ngani. Kuye bongane wathi masekabona watitshela ukuthi ngivana nalo mfana lapho bengingasakhulumi naye mina yabo but angathi ukuthi wangena la iPhone yabo umuntu makabuka ama conversations kuye yabo njengaye indoda uyocabanga vele ukuthi okay there's something there that you are doing kan akukho mara nabo ngani ungalenye bogogo na ungajampisi ukuthi khona into nangeza ngala molikhame nje kahle background singiyapha umhlabeni ngehage hawu Debongse. It's incredible. Nanda fresh. No askis first indaba ama camera. Kodwa izilongo umthembu mamazi nje ayikho wrong esoyenza oyenzakalani. Igama ngovusi ne. Uya ku Edwaza brothers. Into esiyenzayo sambe senza ama vlog about abantu abathandanayo or ama interview just to khombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lusekhona kukhathalele ukuthi umngakanani ini and futhi athandwe nakuhlezi kumnandi base kuyalungiswa qhutsheka angisho ukuthi lapho khona into ezenzakalile kunina akangitshela ngalutho mama mfethu umamazi la uyasitshela isininda 6 years ninda wonke yebo kodwa unjalo kakhulu ngawe uyimisele ngawe Yeah. so ufuna nje ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlawumbe ucabanga the same thing ngaye bese akadlali nesikhathi sakhe cha mama mfethu ishisa lami lelo thulisile wamfethu akekho umuntu okay mfethu nana angazi kuchazele noma usahlangana kanjani ushili sahlangana eclicks wara uze your smile amayichaza lo phansi akuthi ngabe ngisachazayo kodwa yeah kushuthi she's everything I want in a woman yabo Yeah, sure. mengimbuka nje ngibona ikusasa lami mfethu liphelele ayikho nje into engayenza ngaphandle kwakhe so njengoba bese intombi zingaka la ngaphandle wena lezi intombi nje awuboni next ayikho into ungathi iyashoda mhlawumbe uyifuna ngaphandle cha phela bhuti bese umtholile okowakho hayi usuke nje ungafuni Awusafuni lutho. uqalazele ngaphandle Mfethu, Yabo, ubeke nje right leshandisi. nje la ngikhona ya uyazazi wazizona ngone Okay no first no ngiyakuzwa ngifuna ukukhuluma kakhulu ngezo mhlawumbe ngikhuluma into eyibhekele into ebalekile kakhulu la ngoba sila kune surprise umama kuphathela yona afuna ukukhombisa ngayo ukubonga nokuthi uyakuthanda nanokuthi nje niqhubeke kamnandi nephambili yabo alright so ngizocela ukuthi guys surprise yakho lena siqhubeke nosuku lwethu nani niqhubeke nosuku lweni because ushithi nesathi tshwe okay ayikulungile bhuti akinke so ngizocela ukuthi umama umvala amehlo ubafo ne Kala gibela la. ogibela phezulu ngoba umfishela wenza njani mase nenza into ishadini Hayi phuma lapho. Wasami ngigibeleke ngoba nami ngimfishane okay bafo so ubafo lo ngembiza mfethu wena ngihamba naye uphethe surprise so bese senze ukuthi ungaqhamukeli kuyo okay alright uza naye ke kodwa manje yeah ngasabi Hakuleo. sababsile kaze yini ke le mara yamthemba umama ngeza cha isithando sami mfethu lesi Ey, wabona wavula umama bahlonga. Akusabalwanga nokubala. Sabalanga ukuthi surprise. Sanibonani. Uthini ngempela lana Akubingelela ubafo. Kunjani mfowethu? yaphela bhuti Ngiyaphila mwana wami. Umusa amanqele mina igama. sure brother Ngibiza ama Dr. M. Dr. M Yebo, Okay. dokotela. Solusile wenzalani nani mama yeah Phebe mina ngabuda wena. ayibo phela ngithi nakho isurprise yakho lena
Seyam. Seyam. Bhuti uthi Mfethu naba abantu ongakhuluma nabo hayi mina mfethu ungazihlula into zakho ngathi ukhuluma nothi uthini. cha ngoba nakuphela nina nifikelana nithi ngiphathele surprise mama sithe Oh, siyaphuma nje okay. nasilungisa izinto manje kwenzakalani ke sungilethela amakhamera Wathi ngithe- igora zakho lana uzongitshela ngama surprise kwenzakalani la kwenzakalani mfethu umama la usifonelile wasibiza wathi ufuna ukusurprise umuntu wakhe ngesurprise thina sazi ukuthi wenzani nalaba mhlawumbe ukuthi usisi wakho lona noma uanti wakho noma angazi kodwa uthe isurprise iye kulethele yona uyabazi wena uyabazi yeah obachaza nje ukuthi ubani mama lo kwenzakalani because nasazi ukuthi surprise lethu angazi ufuna lapho ngithini nayikhulumela abo mama ngoba ngathi uyanqena ukukhuluma yena khona ufuna ukusho Bongani awusangibona? Awusangazi manje. kodwa zama indaba wenza kanje mama nawe ngoba nje siyayixazulula inkinga zethu ngasho nje ukuthi uzothinta mina pho manje amakhamera ngenaphi so lentandana hayi ngiyibuzela ngibuzela usondele mfethu ungabaleki ungasabi thina lana mfethu into engifuna uyazi Sondele nina acela kusondele because ngathi uyabaleka into engifuna uyazi mfethu azizanga la uzokuhlukanisa nabantu bakho ne azizanga futhi ukuxabanisa ini but sifuna nje ukukhuluma kahle njengama out siphume nento eyodwa because una umuntu osibhalele la worried ukuthi akazazi ukuthi umi kuphi manje nawe because uyakuthanda ushilo ukuthi nina 6 years nithandana so njenga manje mayithola ukuthi akazi ukuthi kwenzakalani ufuna ukuthi umcacisele nje ukuthi iphutha noma mhlawumbe userious awukho serious ngaye userious ngalo awukho serious yabo ufuna nje ukwazi lokho okay into angazi ngizoqala lapho qale eqaleni mfethu ngiyakuthanda mama futhi angifuni kube khona into ezihlukanisa kodwa ke ngiyakuthanda nawe zama mama ngiyakuthanda futhi nawe mama manje into ekhona lana ukuthi umama angifuni ukuthi angishiye kodwa ngiyenze amaphutha elifeini engiyisola ngawo kodwa at the same time bengayimisela ukuthi le ndaba iphume kanje because I was going to tell her eventually. khona impela obunayo ekhanda ukuthi uzenza kanjani Because nami ibingangiphathi kahle lento but at the same time ukuthi simoya mntama angikwazi ungakhani mama angikwazi ukumchazela angazi ukuthi ngizomchazela kanjani ukuthi kume kanjani ngebambe nje intombi phambi kwenu ngiyafela kusesonza ngoba ufuna kwenzakalani Bongani kuhambani kwenzakalani lana? Kwenzakalani chazela. njengoba ngangichazile ukuthi umuntu wami ukhona yena kodwa akhona ama ups and downs empilweni yethu so wena bongani kahle kahle mfethu ngixoxa ukungena emlonyeni umama lo uyena umuntu wakho lo wa 6 years lo yeah so lana into ubungekho serious ngalaba bosuku cha yona singasho kanjalo ukuthi bokwento engekho serious kodwa Usho njani ukuthi bengekho serious? Unawani yena logogo buka logogo ungakanani buka mina nawe wongilandzela lo ma cha mama ngambambi senqabile umama mina ekhalisayo cela ubuye ngapha mama ukhaliswa yini ukhaliswa ukuthi uyafeba noma ukhaliswa ukuthi ufeba nogogo the way usho ngakhona ukhaliswa yini akukho ini mayelana. andinyembeza ngiyiboni kodwa uthi uyakhala so ukhaliswa yini okay yini into nokuyenza vele ukhala kanje This thing ayikho mayelana even ukuthi bomake bogogo in ukhaliswa yini sekutheni la ngiphuma naye khona. Oh, Kunini ngithi- lesikuplanile for i future. yeah ne so yini Mana-ke ekhalisayo bafu yazi isizathu sokuthi okokuqala nje ngibe nawe uzame njengoba esembiza ngogogo ilabo omkhulu engabathola efonini yakhe ngayivula phela ifoni yakhe lona mina nakhe ngifuna ukubona kahle kahle ukuthi kwenzakalani Okay. kodwa ngayithulela nalo ndaba okay uzama ngiyamthanda akusiyo ugogo lo okay ngiyamthanda okay futhi ngiyimisela okuningi ngaye bengingamisela ukuthi le ndaba iphume kanje bengibathanda nje bonke abantu bami izoyenzeka nje lento siyenze kahle usezongitshela ke lona ukuthi mina ngimlethele ogogo kanti wenzakalani yini le ayenza yena noma bethi mhlawumbe angizazi lezi zinto azenzayo ukuthi so mesuke wena bafo mawumbamba ukuthi unomkhulu abathola efonini yakhe kuphi nje wambuza yini ukuthi angikazi ngambuza ngoba ngaba nalento ukuthi umuntu wami uzongitshela yena mesebona isikhathi si right
kodwa nami ngiwumuntu osilisa yangangiphathi kahle lento ngabona ku right ukuthi ngiphume ngiye ngaphandle ngiyitholele nami so wena ulindele ukuthi intombi yakhe izokutshela ukuthi yes baby kade ngifebile la ngomkhulu kuba khona lento engayenza kuyena ngambuza ukuthi is there anything ofuna ukungitshela yona are you happy in this relationship hleza nempendulo yodwa happy kule relationship pho manje uma happy kule relationship what is the reason for cheating ukuthi ayengephandle yo cheat then she's going to come at me angilethela ama camera to talk about cheating when we basically the same thing mina nasiyafana nje ayihlukanga nje lento mina usondele bafundi hayi ka Kukhona leyo wangibuta wena kona mina. manje ke wena ubona ukuthi kumele ngikubuze ngemkhuba yakho oyenzayo Yathi ukuthi ube wrong kuphi? Awukangibuti. Awathi nokuthi kwendakalani, uqhubekani, ukuthethe lo lokubonile wakufaka la kuwe, ucabanga ukuthi into lenta. Why ungakangibuti ngakuchazela ukuthi khambani? angikubuzini ukuthi ujabulile noma ujabulile wena ithini impendulo yakho I'm saying yes ngijabulile because ngiyathi ukuthi nginawe. Uma uphuma uyojola, wena you were thinking ukuthi ngiyajola. kanti I can bowenzani take my phone ngifonele labo bantu locabanga ukuthi ngijola nabo nyalo. bayini ku Bona, wena uhlangane nami athletes. Ngimfade mina ngimdzala, bebangishela. Angizange ngivane nabo. Njengoba bengimchazele na bhuti. Angizange ngivane nabo, ngakhetha kuvana nawe. Wathatha iphone yami wabuka, wangangibuti nekungibuta mina then when you decided thinking ukuthi ngiyacheat. phela ukhumbula ukuthi lento esikhuluma ngayo is from a year ago ukuthi lo muntu I'm lona also talking about that. so it's the recent one should udelete ama chats uphinde ukhohle ukuthi wadelete futhi Ya kungijabuliswa yini? Abantu Iphone isave nema dates. Even yes. mana-ke webhodi ukuthi anginawo ama-screenshots laba bakhuluma ngokuthi it was nice having you around Hayibo. Nice having you around Uyabona nomuntu vele wesilisa. umuntu makachitha ne, umuntu makafebile, uzama kwenda indlela ukuthi abe clean. Angisukeli wena. Ulati kahle iqiniso. Mina bafuna ngicela ukukubuza umbuzo ke mina brother to brother uyithola lezi zinto lezi why ungamshiyanga why did you decide to go outside or why ungahlalanga naye phansi wakhuluma naye cause wathola clarity njengoba usho ukuthi brother to brother kunalento in brotherhood angazi noma ngayibithini brotherhood but my dignity ne pride yami bingangivumela ukuthi ngialawo ukuthi umuntu wami uyangichithela Oh ivume ukuthi uyocheat. wa decide ukuqhubeka uthandana naye okay uthando belukhona kodwa kusafani nakudala njengoba ngisho ukuthi abekhona ama ups and downs kulento yethu esiyenzayo sure kulawo ama ups and downs ngifica umuntu ozokwazi ukufila in ama blank spaces lo ohlulekayo kuwafila okay ngoba kumanje usebonisa ubulwane bakhe phambi kwenu nonke namakhamera nembuka ngoba Bulwane ngoba ngubambile. Sekubulwane ngoba ngubambile. mina mfethu ngiwumuntu nje oyithandela ukurelax angithandi ukuba ngumsindo sekuthetha Oh relax too much to an extend Yeah. yokuthi uya-eda. Yeah. Ucale la uyakhuphuka nyalo. so mina mfethu umbuzo wami ukuthi why uqhubekile ne relationship wazi kahle ukuthi uma sister yakufebe ngoba ngiyamthanda ngoba Uke wathola iproof yaloko na? ngiyamthanda Ever. Okay. Awukaze, why you so? mama sokulungisa indaba yethu so basically bungenankinga ukuthi bungenankinga ukuthi uyafebe Akuthi- yes uyamthanda shuthi bungenankinga because Hayi, uqhubekile ukuthi ne because uyamthanda uyamthanda ngiyamthanda ngithi Sure. kodwa manje ikhona inkinga kungakho kunalabantu empilweni yami Okay. because clearly she needs people to fill ama space angekho mina ngihluleka la ahluleka ukungitshela khona ukuthi uyahluleka la I think lento singazama mhlawumbe ukuyilungisa because ngiyayibona ukuthi ngathi kanjani iyonakele kuphi kanjani so okay wena uthole laba abantu empilweni yakho ngenxa ukuthi lo wenza whatever la yenzayo enenza ukuthi ngicela ningabe grand but kodwa uyehluleka kumiyeka because uyamthanda kethi Sorry, excuse. Ngakubamba kancane. Okay, benginala ma holes la wabona kulama spaces and everything, ma holes ntontontonto. Wawafila apha ngasesi. Yeah. Wabona ngagcwala. waphinde wafila apha amanye Exactly. futhi so yini enza ukuthi uphinde uthole umunye we-street cha lelo kwaba iphutha ke lelo Mina ngathi ngiyiphutha kahle kahle. Mina ngiyiphutha. Yimina lo. cha angisho kanjalo ukuthi uyiphutha kodwa phela Uthini manje ngoba uqeda kusho ukuthi kwaba yiphutha. buka abo njalo mama mesixabana angazi ngifikelwa into nje ethi angiphume ngiye ngaphandle idemoniana kusadimoni thizena angikwazi ukuchaza Une drama wena. Sho ukuthi phela usezoba Sho net. ukuthi usadlula wena. Uyabona ke? Usadlula. Zewe ngilwisa ngakhona uyabona ukuthi nawe usenkingeni. Cha kodwa ngane nawe Shem, ke usijwayela mayifika empilweni yami ngosuku lokuqala ngahamba nawe bewungekho endlini abahlali ndawonye ngithi Bengekho vele angihlali Bungekho wena. naye. Did you ask what happened? Kukhomba ukuthi nakuwe beka kwenta slim. Usola ubeka sola nami besingakahlukani. Ukuyengile because inokuthi man mina naye besinikeda ni break. Then when you were like, "Have no ayikho."
wami lo Ngibuze, Uyamthanda nami ngiyamthanda, that's a problem. what's your definition of a break kanti? Umuntu uma kuyi-break kusuke kwenzakalani? break uyabona emsebentini i-break uyayibamba l-hour ubuyele emsebentini maybe bengibambe l-hour maybe ngibambe 6 days or iviki wadela lapho wena Shuthi kumele ngilinde wena-ke. Bongamtshela ngani ukuthi nakwi break. ene kwasuggesta yena ngacale ngakwala ngabuye ngabona ukuthi okay maybe it's the right thing to do kanti bese ngabonile ukuthi no man Cha. The reason I suggested a break is because wena wangichithela uhluleka ukungitshela ukuthi uyacheat. Me suggesting a break because ukuthi mhlawumbe uzohlaphukela uthi mawubuya usungitshela into eqondile about what's really going on between us. But you failed to do that. failed to do that when you decided to come back without me explaining anything Manje you're still in denial of the fact ukuthi you're cheating. no What's going on ke? Chaza ke before nakho iphethe manje. ifoni yami inkinga iphela ibheka Isiphele ibhetri manje. Isiphele ibhetri. Okay. Bafu sondela ngala. Yayizwa So ngicela ukubuza mfethu. Uyimesele ngani ngosisi? Cha mfethu ngokubuka kwami manje. Uthuli she's not ready to be in a serious relationship. She's ngendlela engibuka ngayo akakwazi owner up to her actions yabo. Akakwazi ukuthatha accountability ento ayenzile because I know ukuthi wenzani. Kodwa uyahluleka namanje ukungitshela ukuthi ubhizi ngani. I'm happy because No mistake iphutha. bobabili kahle I'm very happy la ngikhona. Akasakuselona iphutha. Ube yiphutha. Awu manje What develop? Kwa-develop a long time. Sure. I'm not willing to lose any one of them. Inenze Kodwa okwamanje uthule yena kumele ha. is making me realize ukuthi wena ugcwele ukudlala wena uyitshena ukuthi mhlambe she's the mastermind noma u-kingpin noma uphethe chessboard uyena olawula kahle kule relationship. Why don't you come clean ngezinto ozenzayo? Why else is she hiding from me? Ukuthi ukwazi ukufihla into nje. So I can't have umuntu kanjalo empilweni yami staying. I don't ever Uyamdampa kahle kahle. it's because kahle you're not kahle ngiyamgabha Oh, mfethu. hey, Asibeke yabona kanjalo because you're mfethu. not clean Ngoba angeke bese ngikwazi bese Iyavele ngikwazi yashitha yonke le. asiyiqede nje lento yami naye. Uyamdampa. Siyoqhubeka kanjani mfethu? Awukwazi own up to your own mistake. Just tell me iqiniso nje. ngabe ngikwazi ukuqhubeka Awukodwa mama. hayi wena usagcwele ukudlala wena futhi usijwayela kabi wena nje usijwayela kabi ngeke uzoba nabantu bawu-3 empilweni yakho Obani? Indaba thina wena unendaba ukuthi wayidlala ngosisi babantu. Manje sebadabha usuyakhala. iplayer wena so nje mina ngiyakudampa nami ngiyakuyeka baba uzobathola abafana nawe Sisi utheni indaba yakho? Cause wayengitshelile ukuthi ukhona kuphela iphutha lakhe ukuthi aqamba amanga athi sebehlukene kanti besekho. wena ubona ngathi khona ubona ngathi wena uzokunelisa wena Uzobonelisa wena. nawe okay umvile ukuthi kimi uthini it's because mina Ukhulumile kodwa iqiniso. basazokugila-ke landela leyo ukuthi indoda usazokugila yabona unganani uyogcoka usize 22 so hamba sisi So usho ngesinqumo sesakho. Angisho ukuthi ngiyakurapela mfethu ngiyabuza nje ukuthi okay. ulingana naye lo ngomzimba manje unama Yini lo ithanda kanje ngamanje? Ukuthi kubile neqiniso kumina. Umuntu kuphela engingamazi this one. iqiniso Wathi bahlukene kanti abahlukene. Sicela ukuhamba Yini sengisithatha. seninomona nokuthi Isinqumo sami. Cha the way nenza ngakhona sometimes Mona. Mona. Hayi This is a relax. relief for me It's a relief for you. Kulungile phela, kulungile phela. yabona ngikhalela wena sithandwa sami Hamba-ke. uchithele mina because bengimstressa ufuna ukufila pha space utogowa Kanti ke ilona iphutha lakho lela wasn't feeling up a space you know why nje. ngidecide ukuthatha nina noyithu it's because ngibone ukuthi nikhulile maybe ningena into Khona lenengcondo abanye nikade fona. not no yes seswami yathi mawuqeda Hayi, khona sisi mawufika uhlala endlini yef Osisi usigebengu. uma ufika uhlala phasi lekhani ngiyala ngithi nithathe pinki nilahle mina nilahle kumnanzi ngicela futhi 2 months iminingi man after 2 weeks thatha ifone yakhe athe ageza uyithi uyongifonela wena ngiyamathi lo But wangena azi phela ukuthi uya bekazi mina akamazi kahle namanje kunalona manje u-actor in denial hey wena uyokukhombela movie lo uyokukhombela movie awumati Yazi mina ukuthi ngimthandelani inedalthi ngimkhethe. Ingoba azange angiphike phambi kwakho.
njengoba wayifikile wangitshela nalabo besakhuluma same thing Wastenda umuntu futhi. ebengingamazi lo wena bengamelanga ngabe ulwa nanami because Wena kunento ongakhona wena ukuyibalansisa la. ubusufighter kwasani everyone bese ugogo la Kunento ongakhona mina ukuyibalansisa ngizangiphike la. ngishilo ukuthi Kunento wakhuluma ongakhona ngawe wena kodwa nje kula kunento ongakhona ukuyibalansisa la. Mina akazange akuphika kimi. mina inkinga ngikaze ngimjole Nangu wena uke wamjolela khona. anginendaba this one mafika izolo Ngoba wena uyamthanda. Wena uyamtrasta ngisho. Wayengakutshelanga ngami. Isidingo sokukhuluma Because lo muntu nawe. lo uneqiniso ku wayengazange akutshele ngami. How do you feel ukubona yonke lento eyenzeka la? Whoa, we're planning to go on a No, like date. when how do you feel seeing whatever that is happening right now? Right now, Okay, how do you feel? I'm realizing a lot of stuff. Oh, see, I'm actually right where I'm supposed to be. Okay. But like, do you see what is happening right now? I see what's happening. Are you aware ukuthi kwenzakala njengamanje? I'm aware of what's Uyabona happening. ukuthi labantu bayalwa ngenxa kabani? Yeah, Ngenxa yakho, right? Yeah. Uyabona kube lento leyo wayisolve ekuqaleni when you found out ama-chat akhuluma nalamakhehla la akhuluma na wamtshela ukuthi mfethu ngibone u1 no2 no3 efonini yakho kwenzakalani so that uzothola ini lento abathi clarity ungabi kwi relationship kunezinto oyisolayo yabo uba kanjani ku relationship wazi kahle ukuthi there's something your partner is doing obviously i-relationship ngeke isasebenza you know why awusamthembi already ngisho nento encane akayenzayo ngeke usamthemba so whenever khonto isolayo kwi relationship you sit down uyamtshela umuntu ukuthi emfethu ngibone u1 no2 no3 no4 kwenzakalani lonto le izokusavela isikhathi sokusavela nento eziningi uyabo na usuyobona iresponse yakhe ke wena ukuthi ithini uyavuma noma uyaphika shuthi mayephika ukwenza ini slim mayevuma sekukwena ukuthi wena uyamxolela noma umxoleli phela because at the end of the day ama feelings wakho lawo so into engifuna ukutshela wena ukuthi moving on wena mhlawumbe nomama ukuthi niyaqhubeka niyathandana make sure ukuthi awenzi lama mistakes owenzile la uyangizwa ngithi awenzi lama mistakes owenzile la ufundile ukuthi u1 no2 no3 no4 akumelanga uwenze because mongathatha into ethi usenza la uzibekelana naye ngeke ahlale uzokushiya phansi even a relationship in I feel like it wasn't given a fair chance because you guys didn't communicate. I feel like if you guys have communicated na communicate ngayo yonke into ngabe mhlawumbe ni right asazi but manje ibhomu lokhu ikhula kancane yaqhuma ngoba isiqhumile ayisalungiseki kalula sekunzima because the trust is what is broken. Nina baba sister wena my sister lento yenzayo now is unnecessary. Number 1 kahle vele yabona into ekuthenga khona la le ekuthela bosisi ekuthela nayo my brother nawe iqiniso awunalo kwawena my brother uthe ngicela ukubona ke manje ukuthi bekwenzakala wathi nifoni yakhe icimile well ngeke ngaraise ama suspicions ukuthi vele khona into yenzayo nalamakhehla yabo awukwazi ukuthi ku relationship futhi ucela i-break ka2 weeks ka 3 months ka 4 months nani mawuthi ucela i-break yani yokwenzani Wenzani ngebreak? Wenzani ngebreak mawuthi ucela i-break there's no breaks in relationships it's either it's a break up or siyayenza lento ayikho lento ukuthi i-break yani le yini ofuna ukuyenza because mina i-break mongathi umuntu wami ucela i-break ngizocabanga ukuthi ufuna ukwenza into zakho to me mawuthi ufuna i-break ngithandana nawe shuthi mhlawumbe khona umuntu omentertainayo and ufuna ukuthola isikhathi naye free because mina wena uthe kimi ucela i-break so uyazi ukuthi ngeke ngikufonele angeke ngikuhluphe ngeke ngilokhu ngifuna ukukubona so uyazi ukuthi into yakho uzoyenza free mawusubona ukuthi ayisebenzi basically wena into oyenzayo uyozama ngaphandle ukuthi ngingamthola umuntu ongcono okunalo bese uyabona ukuthi wena hayi lo loya uyabheda awuthi ngistike nalo because sengithandane naye isikhathi eside. You are looking for izinto ezbetter kanti you need to fix where you are. There's nothing out there. Lento ama breaks doesn't work. Ubufebe nje lonto leyo. Ayikho indaba break. Wena my sister ke ayikho into engayisho kuwe. I feel like wena nje umoshola isikhathi I feel bad for you. Ngiyakujabukela skis. Nxese into. But kodwa inqumo sithathile ukuthi uyaphuma alright ngaso happy. Right. For sure. Ngifuna amavesi umuntu ongazazi ukuthi uyaphambili uye emuva mina. Angeke azathi ukhetha abafazi abawu2 ayenze there's no way. Khona mhlawumbe ungakusho ukubhekisa kusisi Ngifisela inhlanhla. Okuhle kodwa. Uyayibona inhlanhla la ikhona inhlanhla. Omncane bayeza yes. Bayeza omncane balindele sithanda sa. Okay. Okuhle kodwa nje. Kuhlungu kwaliwa yazi Ilokho ongakusho. ilokho nje ngingakusho ukuthi kubuhlungu kwaliwa guys Mina ngaliwanga ngizidecide leke sithando sami ukuthi hayi angeke. namanje usengangena Hayi. awukhishwanga muntu Angeke ngiright sis.
Bengimthanda yazi lo mfana. So, But the 2 months nje ungwestele yona. Normal wena. Usengangena. Mana-ke mfethu kade sendaba yakhe lona usezothi uzama Bathi noma manje sengangena hayi seswami ukhulela esithanjini. Akuyona indaba yakho le. Hayi wena ngathi bo abuse ukukhula wena Ungiphendule ngiyaxolisa nje vele. ngiyayi mara hayi yo. Uyabathemba yini labo ukuthi ngeke beyiqale phansi le? Ayikabuye back. Enze zona lento bese. Because mina ukusola mina omncane. Into engiyazi ukuthi ukuthini siswami angikushi mina nanokuthi ngiyazi ukuthi once endodeni wachitha kanye vele ngeke iphinde ikuthembe ngisho usungabuya nje kuyobe vele ungihlisile busha into yakho la again. Ilokho vele ke wena umswati Kanti khona nomphakela khona wena. bakho Kanjani amaswati? ungabuya vele wena clever too much. Ayadlisana amaswati. Cabanga ubhanqa ubhuti omncane angaka namakhehla ufunani emakhehleni Same as angibhangeni. ufuna imali Same as angibhangeni. Ubuwenzani wena? Ikhehle ngibhangeni. ubuwenzani Kube Phela, ufike phela, wangibuza phela, ukuthi what's happening phela, ngayo, phela, yani umuntu ine-connection. omdala. enenkinga yakho Anilaleli ne? Anizwe. Yazini mama hamba. Hayi. Ngiyamazi lo. Sicela ukundedela bafethu. Hayi, bathi lo ngiyamazi lo. Lo. Buka, i2 months iningi umuntu wami loyo sis. Usamthanda lo mfana. Angazi yazi imbalance. Ngiyamthanda. Inhliziyo yakhe isemthanda. Ukuthi uyacasula. Hayi bo wena say that again. Yazi uvusa inkinga yini? Mina my sister. Mina ngimshoka khethe. Ngeke ngishoka khothe my sister. My sister uyamthanda umjida kakhulu futhi. Yazi inkinga yini? Ukuthi my sister kunezinto umjida angakhona ukuzenza ku relationship. So she's always looking for something better. Kunjalo. Hayi buda ikhole. Ube honest. Wena be honest with yourself Ayikho because yazi iphela iqala kanjalo mfethu ungathandana nomuntu. I'm telling you. Manje uzokwenza kanjani But-ke, mhlawumbe it's fine. ukukhohlwa uyena or mhlawumbe ngeke kuze ekhohlekwe mhlawumbe sazoyilungisa mawucabanga Yazi lokhu okumnandi yini lokumnandi ngaye ne ukuthi ukwatile nyana nyamati ngakufonela maybe na after a week usitshela ukuthi useboyile. exactly Ngampela. Wena my sister akasekho umjidi sayambile nentombi yakho ushosho isinqumo sase. nyamati mina lo ngiyabonga yabona wena ngithandzela nje lengcondo awufani nalo Thanda make ukuthi lo uyaphuma exactly Wena selithrakule Wena yi-1 letele lethrakule yi-1. Usile no. angazi mara ukulahle phambi kwami nawe bowabuye watiphumela ngiyabonga Hayi wena usile. Tawungena. Uphumile tawungena. Cha usufuna umhaga ngenkani phela manje. ngibonga ukuthi Cha, wena ubulawa ungehlisele emthwalo nje sele wena So kahle sisazobuyela kumjidi sazoyizama. mjida naye sezobuyela kimi Nizohlangana endleleni. Amavesa no2 nenza amavesa. Bezinto eyodwa efanayo. Yafana no2. Ba deserve each ba deserveana vele. yabona okungivisa ubuhlungu kakhulu ne ngisesilela hambe naye because akamadi Shuse endlini base behlala kube qhuma go fuck yourself. Exactly. Ngake nashana. no go fuck yourself ngiyambona Abashayani labo. the way angakhona loyana noma ngafona today late ngikhale serious Akwenzeki ufike endaweni mhlawumbe sengigcineni Ngibambane ngezandla. Asishayani, no yabona because akumelanga ifike lapho. no asishayani but nje lenkwati kokuthi noma ngingafona namhla ngikhale ngithi ngisesibhedlela ngiyatibulala hawu uyadlala lo sesiloya lo hambe naye amadi But Manipulative. ugula ukusabi. What if abasebenzisa condom no sisi naye wamthola eklabheni naye wayine stress unayo usime stress unokukhuleka. wena yathi ngikutshe ukuthi ufunga kaguli yo Hayi usisi. Futhi usuyidela kufa vele ke bosisho njalo. Ufunga kaguli. Mina ngibona ngathi ubulawa ubusi. Nokulungile. Sicela ukunisinde lapha sintasa sifake emotweni unless bafukhona ufuna ukudlulisa kokugcina. Akukho nje wona sesinto engakutshela yona yekela nje ukusa. Phole mawukuthi amthanda umjida mawukuthi niyabuyelana thina phela ngeke sicontrol lokho mawukuthi niyabuyelana make sure mfethu ukuthi umphatha kahle mhlawumbe umjida ogrand you'll never know you'll only know if nawe esidini lakho wenza into right but if ukhona izinto ezirong ozozenza then and futhi ezinkulu kuzoba nenkinga vele umjida once vele wangakuthemba it's a problem isichaye once umjida wacabanga ukuthi intombi yakhe yamfebela isichaye emotionally uyadetach uzawuphuma eventually so when if niyabuyelana make sure that now ulungisa dlala amakhadi akho kahle ungacabanga ukuthi uclever yabo because manje ucabanga ukuthi uclever kanti kumele uphole hayi ngiyakutshela nje uphole nje urelax mfethu yabo urelax No akunankinga siyabonga sicala nisindile lapha then sonifaka emotweni sibuyele emuva. yabo Useyishayela akayosi kanti useyosila akayidli. Seyidlile udle icala.
sesiyodla icala le hayi no bengakayosi impica no badala yawayishaya impica badala washo umakala ngiyakutshela wathi insuku zonke sihlangabezana impica badala yabona impica badala hey madoda kuma khasonde yo akumakhasonde yo kodwa I feel like umjita no girl lo umswati kune chemistry khona basa Yeah, kodwa into I yabo agree. i-toxic I agree, yes. i-toxic into yabo I agree. I 100% agree with you. It's toxic. And the reason it's toxic is because of the trust. Phela once nangathembana ku relationship, ingalekho communication, but once balekho trust. i-trust ebalekile Ha. Hey, mase ngicabanga ukuthi uyafeba. Ish. Oh, it's chai, bro. ayikhona vele waqala wacabanga What? ukuthi nje Umuntu wakhe akufebela. awu Hayi sishubili. abona wayicabanga ukuyicabanga ayicatshanga Igame sekusithi kakhulu. One Hey. thing, and you need to make sure it doubles back to trust and communication ngeze yahamselana lezo zinto lezo. If you communicate and if you trust yenu nishaya kahle, trust me, i-relationship yenu izoqhubeka ibe grand. Wasuqala uba nestory then there. Umuntu wakhe seqala ukusola ukuthi nento yenzayo. Eish. Unfortunately isiyinkinga unless if yena ekhanda lakho be misread into wrong. Uyabo? Phela kuyenzeka sometimes ucabanga umuntu ukuthi uyacheata kanti Kade akacheat, yes. That's why that's where communication engena khona. Because if you guys communicate kuzoba lula ukunderstand ukuthi hayi no kahle vele umuntu wami akenzeni akacheat. mawucabanga umuntu wakho wena ucabangani ngawe ucabanga ukuthi uyachisa noma usawuchisa Hayi umfowethu lo mbuzo ngibuza nzima. But ngokubona kwami or mhlambe ngomcabanga kwami there are situations where mhlambe ezocabanga ukuthi ngiyamchithela because of the job that I do. okay Yabo, because umsebenzi esiwenzayo is being in front of the camera. So when you are in front of the camera umuntu automatically ekhanda lakho ucabanga ukuthi amantombazana ayakufuna, abantu bayakufuna nani. So yena uzoba nalowo nto vele ukuthi ish kuyi-risk ukuthandana nalo muntu. So even ngisho into encane. Yabo. so yena mele eqinise trust yakhe lapho kuleyo part leyo Yes, ukuthi you know as much as mhlambe famous or mhlambe ku screen whatever mina mele ngi-understand ukuthi hayi uthanda mina. Yabo. Injalo. Ibambe lapho ya. no hayi akunankinga cameraman veza mafu noma nje amabhilidi